Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu namhlanje osipha usuku oluhle kangaka. Luyisimangaliso lolu suku. Abakwaziyo-ke ukulalela ikhwezi bekwazi ukulidonsa ngokugcinwa inkosi kusasa ekuseni ohlelweni lukaNonhlanhla ngo-6 kuya ku-7 or 7:30 sizobe singene naye kulolu hlelo lwakhe. Angidluleke lapho. Ngifisa ukuthi ngigcizelele kukhona abantu abangalaleli kodwa bakithi uma singalaleli umuntu somlalela kanjani uNkulunkulu. Bayaqhubeka bathumela ama-messages. Ama-messages engiwalindele ilapho uletha khona umuntu ukuba afakwe ekhaya lezwi nalapho ubhukha khona ubhukhela ukuvuma izono kuphela. Ngilindele lolo hlobo kuphela uyabhukha noma uletha umuntu ngoba ukubhukha kusemqoka nokuletha umuntu kusemqoka. Amanye ama-messages ngiyacela abadinga imikhuleko nokukhulekelwa ninayo. Uma ungenawo wena cela kokufakile ekhaya lezwi uzowuthola umkhuleko. uNkulunkulu usibusisile ekhaya lezwi ngenxa yokuthi ngingedwa nibaningi wathi angenza imikhuleko erekhodiwe. Iyizwi ayiphuphi iyawenza umsebenzi. Izwi phela liphuphi. iBhayibheli labhalwa nini? More than 1,500 years ago. Noma more than 2,000 years angazi. Kodwa kusemqoka ukuthi iBhayibheli liyaphila ngisho ulifunda manje uyahlaba izwi uphenduke. Nemkhuleko engikhulekayo uNkulunkulu ungibusisile ukuthi ngikhuleke imikhuleko eyizwi iphilisa noma kunjani. Ngimangaleke kukhona abafuna special prayer. Kanti umuntu usindiswa ukukholwa. Lapha kulomkhuleko engirekhodile nakulomkhuleko engikhulekayo kusakhuleka umuntu oyedwa. Angidluleke lapho. Bazalwane namhlanje kunomngcwabo engizoya kuwona. Lenkonzo ngiyenza ekuseni kodwa ngizoyithumela ngesikhathi esijwayele ukuthumela ngaso izofika kunina ngesikhathi esijwayelekile. Kunomngcwabo kufanele ngiye kuwo angiyikoshumayela yikho ngininika lenkonzo. Umunye umfundisi osendaweni obekade eseMaritzburg esekhaya lezwi futhi so uzongcwatshwa khona la endaweni kanti kade sazana naye mangaphazami sazane naye ngo-2011 noma 2012. Yabe ngidlulisa nje ke lokho. Inkonzo ngiyenza manje kusekuseni ngilungiselela ukuthi ngihambe. Uma ngibuya lapho sinohambo olude ngokugcinwa inkosi siya eBergville ngoba kusasa ekuseni sinenkonzo eBergville. Yikho-ke ngithi ngicela aqhamuke ngomsombuluko ama-messages nobufakazi. Ngale kwalokho ufuna ukubhukhelwa noma uletha umuntu ekhaya lezwi ithuba engilitholayo ngomfaka. Uma ngigcina ngalitholi futhi cela ningixolele nibafakayo nibachazele ukuthi ozokufaka ekhaya lezwi uxakekile ngale weekend. Ukuze umuntu angalwi nawe ethi hawu kodwa ngisangena ingane. Ngiyabonga uNkulunkulu akubusise. Ngiyacela sikhuleke siguqe phambi kwenkosi. Baba wethu osezulwini egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyathobeka phambi kobuso bakho. Ngiyacela Nkosi ukuba ube kanye nathi kule nkonzo. Khuluma Moya Ongcwele izwi lakho. Siyalidinga izwi lakho ukuze sakheke ngoba sifuna ukuya ekhaya ezulwini. Izwi lakho Nkosi liyisigezo samanzi. Izwi lakho liyimbewu ephilileyo engena kubola. Izwi lakho Nkosi libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Linamandla, ligijima ngaphezu kombane, lidabula umlilo, lidabula amanzi. Izwi lakho uNkulunkulu wethu alivinjwa lutho. Siyabonga ngalo, siyabonga ngothando sithande ngalo. Iba phakathi kwethu-ke Nkosi.
hlala nathi sekuyahlwa. Hlala nathi Nkosi seliyashona ilanga. Siyakudinga moya ongcwele, usithembisile Nkosi Jesu. KuJohane 16 wathi umoya weqiniso uzohlala kithi kuze kube phakade. Siyabonga, sinikela ukuphila kwethu kuwe nangaso lesi sikhathi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. Ngiyacela siye kumaHubo 103 sifunda uverse 1 kuya ku3 ngoba sisaqele ku3. Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Verse 3, yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Kulezi insuku ke sibhizi sikhuluma ngencwadi kaJakobe uchapter 4, siqale kuverse 4 sizolokhu sigijima nje naye. Besikade sikuverse 5 ke elithi uNkulunkulu umelana nabazidlayo kepha abathobekileyo ubaphumusa. Ukuze uthole umusa kuNkulunkulu, thobeka. Ngolimi ke lwabafana musumbhampela uNkulunkulu. Kubantu nje ke ongahle ufise ukubabhampela, usungabhampela uNkulunkulu wena. Qoshela uNkulunkulu, umqoshela ngani ngempela? Ake sibukezwe lenkosi kwiZaga chapter 3 uverse 34. Uthi zedeleli uyazedelela, kepha abathobekileyo ubaphumusa. Buwazi uNkulunkulu uyadelela. Lento ocabanga ukuthi uyayenza nayo uyayenza futhi ayenze kakhulu. Abantu uyaziwa ngasendaweni yakini uyisedeleli, ulibeka kanye akekho okhulumayo, nasemhlanganweni mase kukhulume wena uyasatshwa uphendulwa. Uzokudelela noNkulunkulu ngoba uyisedeleli. Uzokudelela okubuhlungu yena mase kudelela uphethe esihogweni, ngunaphakade usha. Yazi bathini? Bathi esihogweni akunhlamba ekhona ebhekiswe kuNkulunkulu. Kusizana ukuthuka uNkulunkulu usesihogweni ungeke uphume. Angithi bayazi phela ngeke besaphuma. Bayamncenga abanye, bamncenge bakhathale bese bethuka inhlamba. Abanye bacela iminithi lokuthi nje babuye emhlabeni bazophenduka. Mabengasalitholi begcine bethuka inhlamba. Yabona le nhlamba oyithuka ngenhliziyo uma ukhuluma nomuntu. Yabona le nhlamba othi nawe makade kuthuka umuntu uyobusuyithuka esihogweni ngoba uzobe ufakwe yiyona esihogweni. Yekani ukuthuka inhlamba. Yekani ukuthuka izinja. Uyinxaphela inje uyikhiphe endlini. Idaliwe na isidalwa sikaNkulunkulu. Phathani kahle izilwane zikaNkulunkulu. Uzoya esihogweni uyele isilwane. Uphilile bonke ubungcwele uyele nje ukuthi wena uhlukumeza isilwane wasithuka. Ukuthi ke siyakuzwa noma sikuzwa kodwa umdali waso ukuzwile. Uthi kuverse 34, izedeleli uyazedelela, kepha abathobekileyo ubaphumusa. Mhlamba ngimfunde no33 ngize ngifike 35 weZaga. Isiqalekiso sikaJehova sisendlini yababi, kepha uyabusisa ikhaya labalungileyo. Mawufuna isibusiso lunga. Mawufuna uNkulunkulu akubusise yiba ulungile phambi kobuso bakhe. Kodwa isiqalekiso sakhe sihlala endlini yababi. Isiqalekiso ke into ejulile leyo. Ngoba yaziwa uNkulunkulu. Ungalindela wena Thomuba umbone ephila kabi. Busucabanga ukuthi mayiphila kahle ukuthi aqale kusiwe. Ikhona into aqalekiswe ngayo. Uma ingabonakala emhlabeni yobonakala ngosuku lokugcina siyosho esihogweni. Isiqalekiso nje into ejulile ngendlela emangalisayo. Ungambona umuntu engathi izinto ziphelele ngoba enemali kanti indoda nenkosikazi balala emakamelweni ahlukene. Isiqalekiso leso sisendlini kaJehova. Ungabona indoda engathi inemali ime kahle inazo zonke izinto kanti indodana ayiboshiwe iyaqhekeza iwumkhuthuzi iwutsotsi. Ungabona umuntu engathi uphila kahle
kanti unesifo angeke alapheke kusona. Kwake kwakhala enye insizwa ithi nginobaba owumngani wami, unemali, unomuzi omuhle, kodwa every month uspenda 1,000 rand empilweni yakhe ehamba odokotela. Ucabanga ukuthi kuhle lokho? Kumnandi lokho? Isiqalekiso sikaJehova sendlini yababi, kepha uyabusisa ikhaya labalungileyo. Athi uvesi 34, izedelela uyazedelela, kepha abathobekileyo ubaphumuza. Verse 35, abahlakaniphileyo bayokudla ifa lodumo, kepha iziwula ziyakuphiwa ihlazo. Ohlakaniphileyo ilo wesaba uNkulunkulu, ngoba ukuqala kokuhlakanipha kungukumesaba uJehova. Izaga chapter 1 lezo verse 7. Umesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokuyalwa. Yazi khona lento le abantu abangayinaki. Kusenkonzweni kuyakhonzwa. Umuntu akafuni ungena enkonzweni uhlezi ngaphandle. Akafuni ukuyalwa uNkulunkulu. Ukwedelela lokho. Uzothi usuvelelwa izinto kanti wena uthanda ukuhlala emotweni yakho nje. Mhlambe inhle. Mhlambe uthi hayi ngizolalela ngisemotweni. Abanjani abahlezi emabhentshini? Abanjani abahlezi ezihlalweni ezingekho comfortable? Wena uyolalela emotweni yakho usuvula iwindi. Uphakeme. Ngena ngaphakathi na uhlale nabo bonke. Ngaphandle ke mase kugcwele. Zingekho nehlalo kwenye indawo kuyezwakala lokho. Hawu, umuntu uyafika nje akugcwele usehleze emotweni. Bayehla abanye yena uhleze emotweni. Awazi noma ulalela ibhola noma ubhampela uNkulunkulu lokho. Awazi lo muntu ukuthi wenzani. Iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokuyalwa. Sho njalo ke uverse 35, abahlakaniphileyo bayokudla ifa lodumo, kepha iziwula ziyakuphiwa ihlazo. Ihlazo. Uyisuwula kuNkulunkulu uma ungamesabi. uNkulunkulu ufuna abantu abamesabayo. Siqhubekele kwizaga 29 uverse 23. Izaga 29 verse 23. Ukuzidla komuntu kuyamthobisa, kepha nomoya othobekileyo uyazuza udumo. Ukuzidla komuntu kuyamthobisa. Ukuzidla phela ukuphakama, ukuzazi ngolimi lwanamhlanje, ukuzitshela. Ukuzitshela komuntu kuyamthobisa. Ungethobe manje kodwa khona la uzothoba khona. Ukuzidla komuntu kuyamthobisa. Kepha nomoya othobekileyo uxolo. Kepha nomoya othobekileyo uyazuza udumo. Unomoya onjani wena? Abanomoya othobekileyo babonakala ngokwenza kwabo. Bazuza udumo. uNkulunkulu uyabaphakamisa. Zithobe phansi kwesandla esinamandla sikaNkulunkulu uyokuphakamisa ngesikhathi esifanele. uNkulunkulu ufuna abantu abazithobile. Ungazidli, ungazitsheli, ungaphakami, ungabukeli omunye umuntu phansi. Kuneposter engikhumbulayo engake ngayibona izolo ngijike endleleni ngacishe ngayisho. Ethi be nice to people on your way up, because you will meet them on your way down. Baphathe kahle abantu ngesikhathi ukhuphuka. Uma usesikhundleni emsebenzini baphathe kahle abantu abaphethe. Uma zikhula ukhulu uphakanyiswa baphathe kahle abantu obadlula endleleni. Mhlawumbe umncane usuphethe abantu abadala amakhehlo wadlula endleleni phela. Be nice to people on your way up, because you will meet them on your way down. Ngoba lapho uyowakhona uzohlangabezana nabo besakhuphuka. Ake sithathe silinganise njengezitebhisi. Ngesikhathi ukhuphuka isitebhisi, ukhuphuka khona abakhuphuka beqesa isitebhisi ashaye imbili same time. Laba batoto baye sebegugile njengathi lokubeshaya kancane nje usidlule ephezulu. Inkinga ileyo ukuthi kusemhlabeni la you will meet us on your way down. Sisakhuphuka thina. Hayi uwe. Uzobe ungasehli, uyobuwa ukurola ngoba uzobe usuwenza iphutha waxoshwa emsebenzini noma izinto zakubhedela. Kwadliwa imoto, kwadliwa indlu, kwadliwa yonke into. Angithi ubuphakeme wena, uyathotshiswa. Ayithoba mntaka baba ungombhambeli uNkulunkulu.
mthobele uNkulunkulu khona uzophakanyiswa ngesikhathi esifaneleyo. Ngiyacela sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, Nkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga usifundise ukuthobeka, sifundise ukuyithoba, ufundise ukuthi sidedele abanye phambili. Uma ngiyongena nomuntu eminyango, angene qala ngisale. Ngaso sonke isikhathi ngibe ngomncinyane. Sifundise Nkosi umoya wokuthoba. Usize abaphakeme nabazidlayo, nabadelelayo, nabazaziyo, nabazibona bewutho, nabazitshelayo bathobe phambi kobuso bakho. Siyabonga ngoJesu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, indlalifa izulu, ube nosuku oluhle.